Sanibonani ingane zakwethu. Nasi isiqeshana sempilo yami phecelezi i-vlog. Ngisaya eWoma. I'm going to get a few things to make pasta for Sam and my sister, and then also get some equipment that I use for shooting my content. I'm going to the general store for the first time. Angaze ngaya bancane. Ngiyobona namhlanje le general store ihlezi kulinywa ngayo. Ngane zakwethu, ngabe nginephutha elikhulu uma ngingasho ukuthi benginikhumbule into eyisimanga. Kodwa ke ukumamatasa nje siyabamba siyayeka, kwazise nempilo isiphonsa ngapha isiphonse ngale ya. Kuningi nokwenzeka empilweni yomuntu esikhashaneni nje esincanyane kangaka. Ngisazoke nginixoxele okwanamhlanje. Ake sibheke nasi isiqeshana sami enginiphathele sona. Ngiyathemba ke ukuthi nizosithakasela kakhulu. Ake siqale la. Sawubona sisi. Hayi nana. Kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Wazi wangithanda esitolo sakho. Ngiyabuya kuyeso. Please. Ngizothenga, ngizoqoqa yonke lento lengiyogcwalisa kwami. Ungitshela ukuthi ufuna itrolley noma yini. Ungitshele phela. Shapu kuyeso. Enjoy your day. Thank you so much. Shapu. Yehen. Wejehova. Izwi lelincane phela leli. I got the lights. Uthe usisi mhlawumbe nginikeza inkinga noma ngingasiwo engakhanyi ngale ndlela engifisa ukuthi akhanye ngayo. I can bring them back as long as I keep the slip. Umlahleni uyimina, ngiyazi ukuthi ngizosilahla leso slip. I got mostly everything that I needed. I'm going home now. Imali yami yonke. Sebenze now uyanuka undilinde phambili. But God is good, Buti, yeah? Don't you think? All the time. Right. Saqeda. Umbhedo wami unjani? Bancwele. Iyona impilo esikhethe ukuyiphila lena. Siyakuthanda thina bantwanyana. So please don't judge me, cause I won't judge you. I don't know. Like I'm so confused. What is this? Ngiziswa ngiphelelwa ngamandla. Ngiziswa ngiphelelwa ngamandla. Uma sidlala uqaba ya. Siyakuthanda Don't judge me.
I got these 2 incense sticks. This one is to open up my respiratory. Block respiratory. Hey, Barcelona. The globes that I was looking for, a general store, are these ones. Actually, this is the one that I need. But they didn't have it, but apparently it's Krusa Corner. So I hope I'm not gonna get disappointed, my lord. I use this for my pasta and I'll never go wrong. So, I got this fridge from Sam until I get my own fridge. This is roughly around about the end of this month. And I really can't wait to pendula this apartment into a home. Nganza kwethu, ngiyamdinga yena umuntu ozongisiza ngokwenza ama-compartment kuleli akhabethe elide. Kodwa ke okwamanje ake sidlale nebhola. Nganza kwethu, ake nginikhumbuze nje ukuthi ngenhliziyo ehlanzekile neqotho konke kuhamba kalula. Uthando, umusa neqiniso. Ngiyathemba nisithakasele lesi siqeshana. Mntaka gogo, ngiyakuthanda. Thank you so much for watching.